Ugesi sayimanzi amanye kancane. Ugesi. Mntaka ngiyadonsa lelo ngabona ukuthi Manje kephi after party? Cha ngisho i-after party yabanye futhi. Bwana system. Hayibo. Sekhona mina The show. Akafelele. Engiyocela amanzi nje. Ziyangena la esethi asikwazi ukushaya ivosho ziyangena. Hoje benobhekile Phakamisa ifoni. Phakamisa ifoni uyeke lo. Sebenza ngifaka bakandaweni. Snow suits. Yenza ikhawunti Samantha phezulu. Yenzeni ikhawunti mase Let's go! Okay, so then. Ayikephi after party? Cha ngisho i-after party yabanye futhi. What is this thing? Where we going from there? Azafhelele. Engiyocela amanzi nje. Lo ngikhuluma naye uthulile noma phambi kwenu, umngani kaHleni. Njengoba ngime la phambi kwenu ngizokhuluma ngomngani wami, ngizombongela. Ngizombongela ngalo mcimbi ade enzelwa wona, uphumelele, ube uhambe kahle noma kade unezinkinga kodwa uphumelele. Ngiyambongela, ngimfisela ukuthi lo mcimbi ade wenza sengathi into zakhe zingaqaqeka. Ngiyabonga, ngithanda nonke. Amen bazalwane. Ngiyabonga kakhulu. Ngithi angiphakamisa ukubonga ngendlela engizwe ngijabula ngayo. Noma ke phela uma uhambile ubiziwe awanelise ngandlela ukuthi wena ufuna ukuthi kucace ukuthi ke unikwe wena wedwa. Ukufuna i-attention nje ukuthi wena ufuna ukunikwa wena wedwa. Kodwa ke ngesimo sokuthi mina bengithanda ukuthi wonke umuntu athole umuntu ola. Ahambe futhi anelisekile ngale ndlela mina engifisa ngayo. Ngibonga kakhulu abantwana Laqale ngalaba kade ngibenzele umcimbi. Usithabile nohle udadewethu. Uhle umncane lama mina. Uzalo mama uzalo baba komunye umama. So ngendlela esizwana ngayo angazi noma mhlambe nkosami indlela engithanda umntama ngisho ngithi ene ukuba ubaba usekhona ngabe ngiyajabula. Manje ubaba akasekho nami ngeke ngithi ngidlala le ndima ukuthi ubaba akasekho kuhleli. So uhle njengoba ngimenzele into engimenzele yona. Ngithe kuhle ngicela ukuthi anginako enginako okuningi kodwa lokho enginako ngizakusebenzisa kuhle ukuthi ngimenze naye abe umuntu uhle uzoshada ngoba khona la ngimqaqele khona mhlambe bengenzeka ukuthi uhle khona ithunzana elikhona ngiqale kuma wakhe washonela uma wakhe uhle ngamsula lo thunzi lama wakhe ngaphinda ngeza kula kumhlonyana ngeza entombazaneni yami ngenzela ukuthi nayo futhi kube ukuthi iyaphumelela nayo futhi izoshada uThixo mayethanda ngibonga nje kakhulu abantu bakanjakazi bethe bafika bazokhapha umntwana so ke ngibonga kakhulu nasizwe sakwaqwabe esithe sagalela ngezinazo seza la ekhaya nabantu abasha bakaqwabe akekho sekuwaphoxa ebaleni lakandofo so kube mnandi kakhulu ngicabanga ukuthi nje sidle kamnandi akekho umuntu onganelisekanga so uma ungasale ungazange uze ugcwale kakhulu ke so ufike ekhaya udla ipapa yebo so nje ngibonga kakhulu abantwana ngazi ngibona bekungathi basazosika mhlawumbe abanye bayaphuthuma ngazi kodwa bengicela ukuthi nje lesikhashana esincane osejahile mhlawumbe imoto ayikakafiki uzobe elindile abe seyathola kwakuthola okuncane ngibonga nje kakhulu abantu bakaqwabe ngibonga nje kakhulu ukuthi sihloniphanile akekho umuntu oqala omunye kube mnandi kwaze kwaphela nengoma ekade ikhona nalaba noma laba abona laba ade besina amantombazane mina Cela ukubatshela nje abasinanga into esile. Ngicela nje ukusho ukuthi bangicikile ngoba ngesikhathi uyofuna imali kumuntu anenze ngathi umdlalo ufuna imali. The time usuku ufuna imali kumuntu ekukhapha lokukhaphayo usuka ngengoma uyasina uyofuna imali. The time ufika uhlaba umkhonto kumuntu laba abangemuva bayasina anijamelane ngathi nibuka imovie kodwa-ke ngiyabonga ukuthi-ke nikwazile ukugalela nangalo masenti abawatholile ngibonga kakhulu nokhiphile uNkulunkulu ambusise nomunye nomunye ngiyayibongela. Umngani wami ngithanda ukumbongela ngento umamenzele yona ngathi ngingaqhubeka njalo amthande njalo umana naye ayiphathe kahle angijabulise awuthole umendo umnganami ngoba kusisi ukuhlala ekhaya kuyafika abafana kasithabile kuzogcina ethuka iy'nkomo zabafowethu uma ezohlala ekhaya kuyomsiza ukuthi athole owakhe umendo Thabile mnganami ngiyakuthanda kakhulu njengodadewethu uyiphathe kahle mntama. Besiphinde simshayele izandla ngabe khulume kahle phela Okay siyabonga ngoba sekhulumile inhlanga uthando utholi ya uthuli siyabonga ngokuthi usekhulumile naye ngizwile ukuthi ukhulume kahle siyabonga sesiyakosika nje ikhekhe sivele sidle ikhekhe bese siyajabulani sonke ngicela bafethu sibe sisondeza ummese bese siyalisika vele ikhekhe ya kanjalo. Ngizothanda ukuqala ngibonge umphakathi wakwaqala ngesaphothi yawo. Ngiphinde futhi ngibonge abangani bami abangisaphothile ukuthi bekwazi ukufika bashiye amakubo bezilana. Ngiphinde ngibonge abangani bakhe ngokubambisana kwethu sisonke. Umndeni wakhe nomndeni wami nabangani bebonke. Ekugcineni-ke kukona konke ngizothanda ukubonga baba DJ lapho. Ngithanda ukubonga ubabana of which oyisitefana sami owenze lo mcimbi lo eniwubonayo namhlanje okhosta imali engathi mangisho nonke nithuke. Kukona konke ngiphinde ngibonge uma ngokuthi meshada angashisi iy'ngane zakhe cause ngiyazi ukuthi vele ebantwini babenakho ukuthi umama eshada uzoshiya, but ngiyathanda ukumbonga namhlanje ngokuba lo mzali ayuyena. Ma wami ngithi ngiyabonga nakubaba ngiyabonga kakhulu. Amen. Sanibona. Sanibona. Bengisacela ukubingelela umndeni wakwaShangase, owakaNjakazi nowakaDoncabe. Bangikhombisile ukuthi bayangithanda ngendlela eyisimanga. Bengingibuza ukuthi bengizibona ngingeyilutho, ngizibona ngiyingane engenalisasa, kodwa ngiyazibona ukuthi uNkulunkulu impilo yami uyayihlela kancane kancane. Ngibonge uma ongikhulisile. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyazi ukuthi bekunzima kodwa ngiyazi namhlanje ukuthi kuhle. Ngibonga usisi wami engimthanda kakhulu ngoba ngunjenjenje uyena mengingazi nanokuthi ngiyoze ngifike kule stage ngime phambi kwabantu angenzele into ezinhle kanje. Ngiyamthanda kakhulu sisi. Ngibonga umamkhulu ngokungangikhiphi inyumbazane ey'nganeni zakhe, angithande njengey'ngane zakhe. Noma ngangena ubaba angizala ngaphandle kodwa akazange akukhombise lokho. Uqhubekile wangithanda njengabantu njengey'ngane zakhe zonke. Ngiyabonga kakhulu abantu bakaShangazi nangokuthi ninginike isikhathi senu ningangikhombisi ukuthi aningithandi, nani bantu bakaNjakazi ningithandile nangikhombisa ukuthi ngumndeni wenu futhi nangikhombisa inhlonipho. Making me stronger, shaking me right to the core. Oh, I don't know what's in the stars. Never heard it from above. The world is ours. U-Anti ngakho konke u-Anti akwenzile siyabonga. Anti siyacela ukuthi ungapheli mandla, ungakhathali noma vele kuyenzeka iy'nkinga endleleni kodwa ungakhathali. Iy'ngane siyabonga manje kubonga kanje nasezulwini uyobongwa kanje. Siyabonga. Sengizocela ukhulu. Ukhulu azokhuluma nje naye omncane ukhulu. Ukuphila kwezwe ngakho-ke ngiyambonga uNkulunkulu ngoba izinto zenze zonke zobala. Izinto zonke mazikobala kufuneka umbonge uNkulunkulu. Ngibonga uNkulunkulu namhlanje abantwana umntanami nomntanami yami. Manje ngibonga ukukhulu kwaNkulunkulu ukuthi konke lapho ngibonga ukube aphumelele usisi wami. Yebo Nkulunkulu. Nakenganeni yakhe nakusisi wami. Manje-ke ngithi uNkulunkulu mkhulu kodwa kusasa yini into engiyicelayo? Ngicela inhlanhla ey'nganeni zozombili. Kodwa futhi into ekhona funa bayihloniphe bazi ukuthi bazelwe indoda yabo. Okakhulukazi uma ngabe ubaba ekuzele uhamba ufuna ukuthi noma uhambe emgwaqeni kodwa wazi ukuthi ngizalwa indoda iyahamba ngiyihloniphe igazi lami. Manje-ke ngiyabonga kabili.